Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashone uJuqu abantu abathathu ngesikhathi kutholana phezulu izimonto ezimbili uToyota Corolla kanye neNissan Navara. Nginibingelele ngiphinde nginamekele ezindabeni zezwide-media. Kubikwa ukuthi bashone uJuqu abantu abathathu ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi kutholana phezulu izimonto ezimbili iNissan Navara kanye neToyota Corolla eFreeland Hospital eEast London. Akwaziwa ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi kodwa zitholana phezulu lezimonto kwashona abantu abathathu okungamadoda amabili angadololanga amagama nesibongo kwiToyota Corolla nowesifazane oyedwa. Kanti ke laba abebekwimonto iNissan Navara kube ukuthi babe nemhuzuko nje bona. Abantu ezinkundleni zokuxhumana bashaqeke kakhulu ngaso lesiphihli sengozi. Imonto le iCorolla kube ukuthi iphihlike yaphela. Kanti ke abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. Uzekani eShangase ushunwe student uthe yavele yaphela iCorolla balale ngokukhulu ukuthula. Ubhuti kakhe uthe awu kwaze kwanzima wabe sefaka ama-emoji atshengisa okukhulu okumangala. Inkosazane kaMageba uthe manje kwavela kwangathi ithoyizi nje iCorolla isivuthuke kanje. Unezwa kalungile Mgetshwana uthe iphelile imonto Mosi awu nkosami ngiyamangala uma khona osindile kule ngozi. Inkinga kusinde umshayeli wabe sefaka ama-emoji akhalayo. Usiyasangweni uthe umshwayilensi uthi uma ushayela kumele kube nento ethi kambe ngiyokhona yini ukuyibamba imonto uma kuba nesimo eseyingozi ezivelayo. Wabe sefaka ama-emoji akhalayo. Anele Ngqo Khumalo uthe awu kwaze kwanzima wabe sefaka inhliziyo eyiphukile. Udala uxolo osodoba uthe nilale ngokukhulu ukuthula seninqobile indlela yeni iphelile. Wabe sefaka inhliziyo eyiphukile nama-emoji akhalayo. Usithabiso Hlongwane uthe kwangathi ithoyizi nje lemonto wabe sefaka ama-emoji atshengisa okukhulu ukudumala. Wendi ngubuthe awu kwaze kwanzima wafaka ama-emoji akhalayo nenhliziyo eyiphukile. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngaso lesiphihli sengozi. Mina nje ngiyathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.